I-Orlando Pirates iyona eyakwazi ukushaya iSundowns emqhudelwaneni we-MTN 8 ngamagoli amathathu eqandeni emlenzeni wesibili womdlalo owandulela owamanqamu walomqhudelwano. Ngemuva kokunqoba i-MTN 8, izinga lokudlala le-Pirates libonakale lehla futhi yehlulwa izimbangi zayo ezindala i-Chiefs ngegoli elilodwa eqandeni. Yize yaphinde yehlulwa imidlalo emibili yeligi ilandelana ngenkathi ibhekene ne-Sundowns ne-Cape Town City. Umqeqeshi we-Pirates uthi iqembu alizange lidlale kabi. I think we played a very good game, outstanding game in some periods during the 90 minutes, and that's the way. So when we start again, we know that we have a clear way to play and to try to be better than the opponents. I-Pirates isisendaweni yesishiyagalombili kuLog yeDSTV premiership. Iqhubeka nokudedela amaphuzu izophuma embangweni walesicoco. There's a team which is getting a really big advantage with the other competitors, and it's going to be very tough for all of us even to get close to that. Are we giving up? Never. Umdlalo wePirates neGolden Arrows uzodlalelwe eOrlando Stadium. Lo mdlalo uzoqala ligamenxe ihora lesithathu ngomgqibelo ntambama.